everyone, welcome back to Sunny Life Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi reality TV show, and namhlanje sikhuluma ke ngothando lesithembu guys. Kuninisale indaba kithi season 8 ke wothando lesithembu. Finally sifikile, we arrived alive ke sana. Namhlanje ke sibe nethuba ke lokuhlangana noma ke lokubona ke lo number 5 okudala kukhulunywa ngayo last born ke umakoti ke bakwaMseleko. She had a meeting nobaba ke uMusa Mseleko, em-update njengekhaya azoganela kulo, emtshela ngendlela yokugqoka nje befike efaka u1 arm nje umtshela ukuthi hayike la ekhaya ke onkosikazi bakhona ke abagqoki kanje, kunempahla kuba uMseleko angazifuni eyiveza umzimba. Waphinde washo ukuthi utshwala futhi nabo ke abuphuzwa kwaMseleko, amakhosikazi nje kaMseleko awabuphuzi utshwala. He then asked ukuthi uyaphuza yini ke umakoti omncane, wathi cha yena bandla uyathinta kancane. Into guys wathi ke into ke sangalungiseka ukuthinta wakasazi noma ziyalungiseka ke yini indaba zomsavofo, kodwa yena uthembisile bamusa Mseleko kwamncoma, wathi nje uyambona ukuthi umechod uzokwazi ke ukubhekana nezingqinamba ezikhona laphana ke kwaMseleko. Amakhosikazi ke kaMusa Mseleko had a chance yokuvula isifuba ngokwenziwa omunye komunye. Musa Mseleko addressed umayeni ukuthi ke akathandi mangabe ke uMpumelelo enza amaphutha athi yena ufuze yena. Umayeni addressed naye into eyayishiwo ngaye uThobile uMakhumalo ke kanye ke noMangwabo ngesikhathi bethi ke bene meeting ababekhuluma ngabe besho ukuthi umuntu onzima, o difficult, u delusional. So yonto angayithandanga ke leyo ke umayeni. Makhumalo also mentioned naye ukuthi wake wathi uxabana kancane ke noMangwabe owathi ekhuluma noMseleko wagaxela ke uThobile. Wayesomangwabe emtshela ukuthi sisiwe angikhulumi nawe, ngikhuluma ke nendoda yami. Uthi ke kwaba isifundo ke kuyena ke lokho ukuthi ke kunezileza zimcasula kudala engasamcasuli manje. So nje guys, hayi ngibona ukuthi ubudlelwane ngebuze bushintshe la, ubudlelwane kwamayeni kanye ke noThobile. Angibona ukuthi bonke baphinde ke bazwane, into yabo nje ngeke salungiseka inhlobo. Indlela ke guys uMseleko nomawe noMangwabe abaphathene ngakhona futhi nayo hayi angiboni ukuthi nayo ke isangalungiseka ishintshe. Nokubukela kaSine phansi bakithi ayi akukuhle kahle, kodwa ke kusho mhlawumbe bakhuluma iqiniso, kodwa nje akuzwakali kahle, kunambise sisekahle. So sengiyabona kulento ama-siblings ukuthi bama-undermine uSine isukapi, isuka straight kubaba wakhe ukuthi nje uSine uyambona nje ukuthi umuntu onjani, yabo. So yeah guys, kuningi esingakulendela ke kule season yothando nesithembu. Next week size babuya futhi guys, kodwa ngazothi ke baMseleko uyakhala kakhulu le season. Hayi ngibona inyembe zakhe ziningi kakhulu, nganoma injabulo noma usizi noma yini, kodwa nje sizobona inyembe zikaMusa Mseleko eziningi kakhulu ke kule season ke esikuyona. That brings us to the end of the